Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usekalelwe ngamasongo kaSigonyela ongumholi we-Operation Dudula uNhlanhla Lux Dlamini. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi na kuphi la nibona khona le video. Mangoqala sijoyinele likhasi wamulekele igama lami ngusibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli ka-YouTube. Zimkhalele ongumholi we-Operation Dudula usematheni kulezi insuku uNhlanhla Lux Dlamini elisana nokusebenza kosomabhizinisi bokufika kuleli. Lokhu kuze emva kuba umhlali waseSoweto uVictor Ramafere evule icala ukuhlukunyezwa kanye nokubulalwa kwempahla yakhe esola yena uDlamini. IFF imesikile kuRamafere emva kokuvula icala lokushaya kanye nelokutshontsha elibhekise kuyena uDlamini. Ekhuluma nabamesekayo izolo ntambama uDlamini epolice station uthe uzovumela umthetho udlale indawo yawo kuze ke kutholakala iqiniso kodwa angeke eze ephele umoya. Bafethu ke lezi indaba ayithinta abaningi njengoba bebesajabulela iyona le Operation Dudula. Ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina njengentatheli ka-YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.